Inzima impilo yasejele man. Yes. Inzima impilo yasejele man. Yes. Uzuhedimeni uzokutshela man. Yes. Inzima impilo yasejele man. Yes. Ayiyo ngitshela Mantaliyane lo nyaka lo elamanqamba futhi uyaphakama lokhu wangampela. Siboshwa. Oh. Ya madoda. Asha madama nama. Hey, asidlali siyasebenza madoda. Ufather uyazi mangena iphoyisa isiboshwa phansi. Ikhanda phansi umdidi phezulu. Madoda ngeke hey. Ubheka umisa amandla komuntu. Ikhanda phansi umdidi phezulu madoda. Umbuso uphelile madoda sikagogweni. Akudlalwa la. Niyapema la nina, ha? Niyapema. Yini la? Hawu. Katsheni senenzeni amadama namanzi apha mangithi uyabona lokho kunomnikazi lokho akunazi nyawo akuyifikelanga la lokho ungasho ngokwakhe lokho ungasho imphindo wekhulisa uyabona mangabe kunecala la endlini ucaca ngokusobala nokuthi nomnikazi walo ukhona la endlini uzophuma ngedala nje ngitshela mina phase 2 siboshwa sukuma siboshwa hawu siyathawuza manje hawu Father madoda asidlala siyasebenza hawu madoda ya umuntu wenziqatshelwa yona asikho isikhathi sokubuka omunye umuntu ya asikhapha down indunu phansi ya up down shona phansi incenga siboshwa njengabantu sakho incenga siboshwa down futhi wrong nje hey shut up siboshwa uyadelela umbhebhu lo akashayiwe lo thula umlomeni akashayiwe lo ungenzeka ukuthi uyena umnikazi wakhe akashayiwe lo up kancane hey shut up siboshwa down hey down ya nalokuthi siyasesha ngqoka amakepisi up kancane incenga siboshwa up kancane down kancane njenganto ayizelela kancane uncenga up kancane hey ususelani wena webhova usuzela iphoyisa ngeke lento hayi man dlala kandulo dlala ngezinto hey sebemqede kakhulu emaphoyisa lungile sambe ngeke simelele usuzobhala lapho uzobhala amagayi ukuthi sithole hayi uzobhala amagayi ukuthi sitholeni la phova izo lesunyelani manje Ziba bekuzama ukugetsisa omaphuza la zishaphi. Getsisa omaphuza ngamasiko uthi ukusale sina la. Bengifuna ukuxhosha lamato mina into engingayenza nini ngabe ninginyusela idebhisi la sengiphakame kabi ngomsuzu. Uphakame kanjani uzoba indoda esebenza ngamasimba izo lezo. Hey, Mantaliyane. Hey, Mantaliyane. Yes. Up. Yes, Mantaliyane. Yes. Now 6. Correct. Mantaliyane. Na ungishayisana nephuphula elinzima ngayinye indlela ukuthi ngishayisana. Mantaliyane. Inzima impilo yasejele man. Yes. Yeah, sanibona guys. This is how I start my morning while I'm making money on Pocket Broker at the same time. Just before we watch this video, just give me a few seconds to explain to you how you can also make money on Pocket Broker. Guys, everyone has their own preferred morning routine. You've just seen my routine is to trade on Pocket Broker and make money. Then I can kickstart my day on a best mood knowing I've already made money for the day. Guys, let me show you again how easy it is to make money here. You can see here is my charts. I'm just gonna take a trade now. You can see I've just made profits. Easy. What I like most about Pocket Broker is that it's really a pocket platform because you can literally use it through your phone. Anywhere, anytime when it suits you. You just need an internet connection and then you're good to go. See how easy it is to add Pocket Broker on your home screen on your iPhone. You just click share and then you will go add to home screen. Easy like that, you have Pocket Broker on the screen. And if you're using an Android, you can download Pocket Broker app on Play Store.
Guys, get started with Pocket Broker right now. Click that link on my description or in my pinned comment. Make sure you use my promo code THANDO3 to get 100% bonus on your first deposit. Guys, start your morning routine with money. Inzima impilo yasejele man. Yes. Yayilani Mantaliyane. Na ungishayisana nephuphula elinzima ngenye indlela ukuthi ngishayisana. Mantaliyane. Ngiphupha lana ushayisa amaphuza la eseleni ngishayisana. Correct. Amaphuza mabeshayisa la eseleni bazopeqela yonke impetho baphendula zonke izinto bazothatha inombolo zethu ngishayisana. Correct. So akona ucorrect kuya Mantaliyane ukuthi ngishayisana. Correct. So Mantaliyane ngithi mina inombolo kumele idaleke manje ukuthi zonke inombolo esinazo la ngaphakathi eseleni yethu ziyanyuka Mantaliyane ngishayisana. Correct, ziyangena general. Ngiyangibamba. Hayi ngeke bafethu. Shubela mina ukuthi ziyanyusa lezo zinto umuntu uzoyinyusela into zakhe. Mina nginalutho ayikho into engizoyinyusa la bafethu. Ndoda yopova. Correct. La ngaphakathi wena one rank encane. Yabo. Correct. Ndoda indala awumfakele. Nakhona ndoda ngumfethu. Njengoba ngikangaka nguMountain, ugeneral kangaka ugeneral. Uwena iStonyard. Akutaleke ukuthi singanyusa inombolo kangaka. Hayi correct angizoyinyusa Mantaliyane. Yizo lezo. Kunene kumanje nazi inombolo. Benjalo kunene kumanje. Angidalo nombolo kodwa nikangami nile. Okay. Shayisana. Awola. Awufakela la. Kunini isihlanga la. La uyagcoba bamba. Correct. Wena, phamisa 6 wenze njani Correct. Inombolo. Ongephupho nje umuntu usenyusa into enga imaki general mfethu nomthetho wodwa la ngeke ingene zombili lezi zinto lezi. Hey baba, angithi baba iblusile kangakanani? Ikangaka uvaseline blusile yashibilika. So uzofaka yonke lento la ngaphakathi uzokhatha. Ngishayisana. Hayi correct. Nakhona ndoda mfethu wavuma ukuthi uyibamba lishisa liphole esandleni. Yilo lishisayo ke mama. Awu nakhona wodwa Mantaliyane. Kunenombolo eshayisayo ebese ngimashile nto mfethu. Kune tablet esabela negunye kangaka efanele nayinyuka. Ngiyibamba. Shayizisa. Ngizula kanzi hayi wena. Correct, yizo lezo nayi tablets nto mfethu. Wena wavuma iStonyard la. Nayo futhi ngiyayinyusa. Hey ndoda mfethu wena ukhaliswa ubalo, usakhaliswa itablet. Kunabantu abanyusa ama-TV la o-32 inch nama-DSTV ama-decoder khona yonke into. Hayi ngeke umuntu usho uzoba nesise esiwu4 khona phela manje la ngeke futhi. Hawu incane le nto bekwangena ikhona elilodwa nje wayiphusha iphakathi. Akulungile bafethu zoyinyusa bafethu. Futhi ngizoba nesise esiwu4 khona phela manje bekunje. Hayi ndoda mfethu inombolo eshondala kusho thini. Zogaxela. Yizo ngeleketana. Khonisi. Usho mafuna ngizokuphushisa. Blusile kangaka. Uzogcwala blusile kangaka lo. Yiza uzonyuka inombolo. Hey nathi sangena kanje. Akusheshe ndoda lapha. Ayingeke bafane. Hey nyusa. Musulo kana ususa la wena. Nyusa le shandisi man. Sazama ukunyusa okha phela lana mfethu. Wena phusha man. Ngifuna ukuthi bangisinde wena damn it. Usidama manje la. Ayisinda blento le. Yangena tablet. Ayi ngeke sangena tablet la sangena ifaka Ngekhona. Bakhululeka. Yabo nje emva ka3 hours uzobusu right. bafethu ngidlalile ngame. Kuzobe sekusethe. Khayela sport. Kan. Yabona. Ngishilo ngisebezosesha ke manje. Iyona nenombolo athi ngikhuluma ngayo ke leyo. Yabamba. Ya madoda. Sebona ukuthi ukaje. Hey wena kwenze njani na ubhova? Kajeni yathanda Wahlalisa umuntu oshawe izulu nje. Engiphilile katshena ngizizwa kahle sisami ngathi u4 khona ngazi kwenzalini. Okay. Hayi sazoba i-triangle ke mfana. Ngiyabona ukuthi ijele lingihlale ngilihlobisa njalo. Ngiyakhumbula ukuthi ngike ngafika ngiphathele iShayina. Imove kaJetlin nayibuka khona la ijele. Namhlanje ngeniphathele uBoro. Sazoba mnandi ejele. lelo siqhakavu. Ayibafana. Enjoy yourself. Kajeni vela fuhleleke. Ayidila naye bafana yazi into yenze kumina nina. Yes. Doda. Now lo 6.
ushayisana nawe ugeneral wase-26 kuba usengakho Ngumusa la ejele la ngizele esami isigwebo angizelanga izinto zenu la indlela eniphila ngayo ngiphila ngayo mina ngiphila ngeyami indlela mina lalela-ke ndoda yabona-ke mula kule seli yami general wase-26 embambe njalo so wena nje ushayisa ngaphandle nje yini ongiphatheni yabona-ke into engikuphathela yona uyangena niwe thila nawe mina manje thila nawe manje uyangena yini angingeni mina futhi thila nawe hayi no mfowethu mina bengithi nayi indawo yokulala thila nani mina hayi no mfowethu sinikhuluma kwabhovu ukuba afathole indawo yokulala gwala wena impela yawo wakho nje mina-ke la lala uvula ihleli lodwa yimi la lala uvula ihleli lodwa wena skoro uzogcwala wena sazonisebenza uzogcwala lala uvula ihleli lodwa wena general ya okay ananimo madoda uphi umjovo ngoba phela beningebangaki izolo hayi boya benyathi khuluma nongoloza khuluma umkhawa wami usesibhedlela hayibo yini kubuhlungu izinqa hayi gatsheni angikade siboshwa phela mina ukuthi siphethwe yini siye esibhedlela siyokwenzani okay bheka ithikithi lami gatsheni hayi ungileke anisho ke madoda khona mhlambe ikhalazi ninazo wasebenza gatsheni wakhuluma indaba zezikhalo yazi la kunenkinga encane la sifuna ukushintsha ipontshi la lesi ipontshi lesi igcwele imbungulu yazi lo uthi ushot uzikhwebha kuze kuse la manje ugatsheni ungenaphi ke lapho gatsheni sifuna ukushintshelwa izipontshi zinezimbungulu siyasho nje kanti sikuphi madoda la sikuphi la sehotel noma sejele kanti okunye kumele ningakukhohlwa ukuthi kwanina njengoba nikhala ngeimbungulu nje nani niyimbungulu uqobo imbungulu enjani ezikhala ngezinye ngoba phela nimbambile la nidla ukudla kagatsheni mahala nilale embhedeni kagatsheni mahala niphinde nimbathi ingubo kagatsheni mahala nijika niyacomplaina futhi webo yabenyathi ya ngokuzwa kwami ngigcine ukuthi uthatha izikhalo nezicelo sesiyakhalaza-ke ukuthi esethi isikhalo yizimbungulu asilali boya benyathi ngiphelile uma ungangibheka nje la ngemuva kwayemcoco yami leyo angisakwazi ngisho ukuyi-enjoya angiyithathi phela izikhalo ezisuzile mina wena-ke nongolozo wogcina ngci ukuthi ungakhala wena uhlala ubhubhudla abafana la umdliwo njani osabayo ukudliwa sifuna ukushintshelwa izipontshi iy'pontshi lezi zinezimbungulu egatsheni awume wenongoloza angizwanga ukuphinde khehla ufunani awuzibonele boya benyathi hey angifune kubona sithombe sakho se-x-ray angizwanga kahle nongoloza uthi ufuna kube njani awuvele uzibonele boya benyathi ngithe vala leyo shit yakho wena tshela ugatsheni ukuthi ufuna kube njani gatsheni sicela ukushintshelwa izipontshi ngoba zinezimbungulu siyancinzela ukuya kwenyathi lento ifuna kuze kuse awuyiboni kodwa ubhizi lokhu uzihwimpa iyakuncenza lento hayi iy'mbungulu zingichaza ngento eyodwa phela zisebenza nge-internet azisondeli kwena zikushaya ulapha kulungile madoda iy'khalo zenu zizwakele ugatsheni akuyona indoda enenhliziyo yetshe so ilungisa madoda indaba yey'pontshi kodwa kuzofuneka nibekezele nje noma u-2 years noma seniy'thole ezinye wegatsheni weboya benyathi ningasukeli gatsheni gatsheni ningasukeli siyasukelwa manje hayi bafuna ninenze lapha
Ndothandana. Shalom. Salut Marofana. Ay, Ziphi? Ngathi nishayisa nje. Yashayisa Ndothandana. Esekudala konobangala lapha enkambeni yase 26 Ndothandana. Ushayisa nazo kudala ke ndoda. Uyabona lo ntuzana lo sinayi lo ugatsheni. Ufika lapha eselini ufika nomunye usikhakavu nje lapha eKakapani isikora lapha. Ufika ukujijela lapha eselini. Ngithi ngiyazama ukuphuthuma fast crew 1 2 1 2 eish. Alaba sengibeke phansi Ndothandana. Ela ngibamba ngamandla Ndothandana kwanyewa. Nasi siphukuphuku. Abashaba futhi ngaze ngabazwela mfethu phezulu. Bashawa nje Bashawa. bashawa ngabazwela. Bashawa. Bashayiwe labafuthi. Wena? Hey mina bengalula ngithi manje benginyuse yonke into bengigcwele amafoni imbese yonke into sebeyayifona ayisekho manje igcwele esiswini. Ayikunto bengizoyenza la. Kusakusuka la. Uyabona wena? Zokudla ngihlafune ngikhwife lapha njengoba uyakuzwa? Suka la. Oh. Nina ke niyalwa. Hayi ndoda enkulu nami ngizamile ukuyingena ayikwasho ukuthi hayi. Mangehlisi ziyala nilanda ngokuyilandana. Ngathi kunina awulu nomuntu wayesigora. Usebenzisa inqondo. Ay bese ule. Suka la. Correct. Ndothandana. Yabona la bekushaya ngawo umqondo lona. Yabona lesigora. Sishanga inqondo. Bazobona abafana bami ukuthi kwenziwa kanjani. Akuliwa nesigora ngenqindi, sishanga itechnics. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzohedimeni uzokutshela man. Ya. Ngingakusiza ngani? Thatha kuwe abakutshelanga ukuthi leli ijele likabani. Abangijelanga le ukuthi jele liphethwe ubani? Uyafuna ukwazi. Ungakuhle lo. Ijele lami. Uyabona lento yenze kulabafana. Uwashaya bokusengapho. Kufanele ukuthi wenze kumina leyo nto. Bengizocela ke mputi. Uphinde uqhubeke uyenze la kumina. Ngiyenza kuwena. Ya. Ngisengayenza lento kuwena. Angizwanga? Impela. Oh. Thompo. Impela. uRambo. Aha. Impela. Ayizele ekhale. Uyangishaya. Impela. Uyangishaya. Yalwa. Impela. Lalela ke mfana wami. Ngiyakutshela uyangizwa. Bekupart 1 wakho. Sekupart 2 wami. Angashaya umfana. Le mali ayiphelele le mali. Love more. Yazi ufike kambi la ngiseyinkingeni ngibala nezimali ayiphelele. Yini kwenze njani? Hayi angizele imali la. Ngiphethele ezinye indaba ezimnandi kanjani. Yini kwenze njani? Ubusuzwele ngalo score esishe sifikile. Skora wena asina skora thina la ngaphakathi ubani so skora. Hey ndoda leya ndoda ayibonakala ukuthi isigora noma isazoba isigora so kodwa hayi waqedile ama 26 ngenduku ize yashaya ngisho igunya lakho la cabanga. Ema uthi ushaye ngisho igunya. Hey ndoda lima bokoboko ungaboni simanga lento engiyibonile. Hayi kodwa ngingajabula ukubona igunya ukuthi balitshekise kanjani. Hayi kodwa izinto nami umbona ukuthi uzofala bewasho yabo. Mina uzofanga ngiyokhiphela unongoloza lo line ongidalela wona. Izwa leyo nto le. Hayi khulela. Cha izwa nje mina ngizobamba seke. Correct. Ayakela bonda balo ayikho lamasimba wodwa lento le. Hayi kodwa nesigora kuyini? Ayibafana bayinhlika. Awushayile wena. Ushayile. Wena liyaze lakho ngokutshela wena. Wena lokho Attention my crew. Set up. Ukuthi kuye
uyadinwa nje. Yabona shut up wena. Uyabona indaba lesikole. Njengoba senishayile nje. Saze sashaya. Hawu, ndoda enkulu nawe bakushayile ni. Shayibani. Ayishayibani. Nginengqondo mina iyasebenza. Injani ingqondo yami? Ayisebenza. Iyasebenza ingqondo yami. Kusasa lokho kusayo. Wonke amathonto esiyaphakama. Wena. Uvula kanje uyamgwasa. Correct. Wena sasophakama kaphambili. Hayi ke sikora kodwa. Angizwanga. Hayi aphakama kusasa, phakama kusasa. Uyaphakama ke sasa wena. Siyaphakama. Ndoda enkulu kodwa usho ukuthi usebenzisile umqondo esikoreni. Uzophendula unyoko lo mbuzo. Lalela nina. Njengamanje nizoyekela kumina lokushaya komqondo. Kodwa kusasa lokho sayo kuyaphakanywa. Kuyaphakanywa kusasa. Wena uyaphakama. Kuyaphakama. Bova unezono, uyasindwa, imthwalo, yajele. Correct, kuyaphakama. Sathi. Mashani. Correct. Ndoda enkulu uzophakama kodwa lo mumbuko. Fusakhona. Ungazishayeli ndoda enkulu. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuhedimeni uzokutshela man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, inzima impilo yasejele man. Yes, uzuhedimeni uzokutshela man.